Ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Konzo yesabatha lasekuseni siyiphathelwa umfundisi uDladla wasemzumusha inkosi Mbusisi. Baba Nkosi yamakhosi ngiyabonga kakhulu ungimisa lapha noma kunzima Nkosi la ungimisa khona kodwa ngiyabonga ke khunjulwa ezulwini. Amen. Ngiyacela ke futhi ukuthi ukuma kwami la ngaba ukulahlwa kwami. Nokuma kwami la ngaba ukulimaza obaba abangithuma lapha ekhaya. Ukuthi ngizobakhonzela. Ngicela wenze Nkosi kube isibusiso kubo. Ngikhulume Nkosi okuthanda kuwena. Ngoba Nkosi angazi ukuthi emva kwesikhathi eside kangaka ngasabonani nabafowethu bonke laba abakhona. Bese kuthi ngosuku lokuqala bese uma umfundisi uDladla. Ngokuthanda kwakho baba ngicabanga ukuthi wena wazi ukuthi ufuna ngithini kulabantwana abakhona lapha beze kuwe abazofuna ukuphila. Ngelekelele nyazi wezulu ngokuthi nami ungenze ngikwazi ukubaphilisa khona abantu abahlonipheka kakhulu engibesabayo. Makhosi phambi kwami abafundisi nebandla lonke nje ngilekelele nyazi wezulu. Ngiyacela nobaba ke omkhulu amadoda azalo baba othambele nyoka ihlabele imzondayo. Indoda le yangangithanda ngithanda nayo. Indoda futhi eyayiphatha izinto nje kodwa ezinhle. Ayingakuphathi okubi. Yayithanda futhi ukuphatha izinto zabantu besimame ukuthi nawubafuni bathole kahle. Ngiyakhumbula nje engibuza ukuthi ayikhona intombi nje engiyithandayo nje engihluphayo kodwa engayitholi engenze ukuthi athi babe khona ngiyashela. Ayibuza isibongo ngasho. Ayi kodwa kubuhlungu naseswaphoxa lamadoda ngoba njengoba engasekho lapha phambi kwethu athembele kithi. Khona into akayenza nje wayenza wase ehloma lapha eminyango. Wayesethi uyibiza ngegama bese nawusuphuma. Lolu uphondo kwakuphondo lenyamazane nje thina ngiyazi kwakuyini. Wayefaka izinto zakhe phakathi. Ngizama ukuchaza njalo ukuthi njengoba ngiganiwe nje umkhulu wayethanda ngalwe. Ethi ulishana siphomo lisale enyakazi ngalibheki. Angilishalo luphondo lenyakazi ngikhambe ngifica intombi phambili ithithibele nje. Ngiyabonga abantwana basezulwini kodwa ngekho lapho kakhulu.
cha intombi zalelo phondo ezinye zikhona zibukela la kimi nje impela angisho lokho azaziyazi ukuzeza ngophondo sangifica sengathatha ngibeka kwenye indawana manje asekho Nkosi yamakhosi shebo ingcwele sijabule kakhulu baba enyakeni ka2022 ukuba kwebenjena nje besicela ke uNkulunkulu yena leyo phambi kwethu achithi izitha zalo lelisonto nezakho lokwenza kwethu kungaba sithi sijabule kangaka bese kuqhamuka abantu abazosidumaza ngoba vele sihlala sisebhopolweni ikakhulukazi yena ubaba hlale sebhopolweni hlale semagejini kodwa lamageja ahlala ekuwo ukuba thina sonke senza njengoba akasho ngelilanga wathi thulani nihlale nithi cha ningasho kungakhuluma lutho yimina ozoshayela isitimela amen manje la ilicense yesitimela ucode 20 manje khona abantu abaphethe ucode 2 ilicense yesithuthu nabo futhi bathi bona isithuthu asingalayisha umngakho ohamba nje wedwa kuso bazi license ngisho abantu abashayela ithuthu ucode 2 awuqhathanisa u2 no20 ekude kangaka manje ububi buyanda sebebaningi nabo labantu abanawo labo code 2 manje kugcina manje phambi kwesitimela ubone yile hamba phambi kwesitimela isithuthu sihamba nje sodwa okunye azibhe ushawazi uyazi umuntu nesithuthu phambi kwesitimela iblendo manazarethu lento lena uma uyilalelisisa kahle ukuthi ngithini mhlawumbe ungayizwa asimele ngemumva akaze ukuthi ethi umshayeli webhasi noma isitekisi eshayele ehamba ngespeed isivinini bese bakhona umuntu oweqhayo afuna ukumlekelela ingamili imoto ihamba kuzokwenzekala bazoginqa abantu bafe baphela njengamanje sisesikhathini nje engasazi noma sizofa noma sophila kodwa ngomusa kaNkulunkulu singaphila amen ngoba ukudideka nje kwabantu abambalwa bese bedida abantu abaningi nabaningi bese bevuma futhi ukudideka kodwa ngicabanga ukuthi konke lokhu kwenziwa ukuthi sibe silibale ukuthi ngesikhathi uza la weza nje wedwa wayengekho lohleze eduze kwakho njengamanje wayengekho futhi nalozo uphuma bonane naye ngabonana khona njoba sila sizoyaphuma sela madokodweni empeleni ukuthunywa kwakho kanye nami la sasithunywa obaba bethu ngoba behamba kahlungu la behamba khona bese sigodini sosizi uma befika ngale bathola ukuthi abakwazi ukuphumela ngaphandle ukuthi belekelele ithina kwase kuthiwa ke cha akuzi uNkulunkulu kuye lo kuphela ongakwazi ukuphendula ukutshela abantu abaphilayo bekwazi ukulungisa imindeni yabo manje ke sasifika ke lapha sangakwenza lokho imindeni yethu yahlala la kufanele ingahlali khona nathi sesikhona yagcina siphatheka kabi yasikhombiswa okunye esikhundleni sokuthi besikhombisa okuhle izinto eziningi esizenzayo lapha ngicabanga ukuthi asizithandi kodwa sibona ngathi zi right emehlweni ethu ngoba amehlo ethu kancane nje
ashintshwe abazali bethu asenza ukuthi sibone ngathi ku right ukona ukungoni ikona okurong. Namhlanje silapha ngo-2022 kade sagcina khona abanye nje ngibabonayo la nami abangibonayo bengazi noma basaphila yini emhlabeni. Kanti nawo le lockdown isilimazile baba kakhulu ngoba abanye abantu bathi bangena ehlathini ababe besaphuma bangena kuphela, abanye bangena bephila bahlala khona kuphela bephila, abanye ababe besabuya bengasaphila. Abanye bafike bavilapha, abanye bagcina sebebuyele etshwaleni baphuza impela nje kwaze kwabafanele. Silimazile angazi noma bekuyisefo noma bekuyini. Uma kade kuyisefo sizobona ngokuthi namhlanje kube khona ukuthula ongasophinde kube khona ungabikho ukuthula. Asisiqokozela amaNazaretha. Ake sisedeleni ushaya ndiyabona njengoba ngawadlaza nje. Angazi ngibe nawo amandla ukuthi ngakhuluma into la ekhaya. Impela ngibona ukuthi ngakwazi ukuyilungisa izilunge. Ngoba ngiqhamuka kwadlaza nje nendaba zakithi mhlamba ngaze ngilungise zibe right. Bengayilungisa kanjani la ekhaya ngize ngibe nembono uvumelana ungene endabeni enkulu zala ekhaya. Ngoba kwakho nje ukubheka unyazo kuphela. Uyabona nje ngibona ngathi mina ubaba nje bethe ngibela phambi kwenu ubufuna ngichaze nje ukuthi ngimbabaza ukuthi yini angenzele yona. Ngiphume noma siphume kanye nani nabanye embotsheni nalithi njengoba sesafika ku22. Khona befanele ngaba sifikanga la nabo kulo 22. Ukuthi mawungathi abasukume ngashona ilanga kuphinde kushone elinye. Kodwa abaningi abantu abaphunyule ngonyazi bezulu. Manje ke bese ngithi hawu phola abantu abafuna ukukhamba beqhamuke nesithuthuthu. Bathi sizowenze njani? Siphinde siphile kanjani? Ake ngilinganise nje ngakhona ukuthi yini ngithi ziningi iwombe sengiqhamuke kuzo sizalwa nemndeni. Mina ke anginabo kahle abafowethu base sendeni lika Nongomazi. Nongomazi ke lo ngiphuma phansi kwakhe ozalo baba. Noxola ke izinto sibesishiyane ezinye izinto zibekwa nje ngendlela efanele futhi. Yikho ngaze ngathi ngoba lapho ngime kanjena ngingedwa base kufika nje umqondo ukuthi cha ake ngandise omama sebaningi kuba abafowethu. Inkulumo ofuna ngangibamba namafowethu ngibamba nawo. Bashaya impela into eningi zabo zawakhalela umuzi ezinye ziphuma ngaphansi kolimi lwabo. Bayakwazi ukwenza ukubakhumuza abanye omama amadoda. Futhi abanye abantu bayakwazi ukubhidliza impela bona omama futhi la. Ushabe uqede. Noma ngaba akawubhidlizanga ngokukhuluma. Kodwa uma ngabe eke wafaka umuthi la ingane yakhona uqedile lo muzi. Wasebiza unyazo waseceleni konyazo wasebeka umuthi. Uqedile lo muzi. Iyakhuluma esesithenjini abasefuna ngathi ngawuye yedwa. Ubulele lo muzi. Oqede nya. Ngoba inhliziyo zalabantu banagane nabo sezohlala zibovu. Ngoba indoda asayitholi kahle. Nayo futhi ayizenzi izibona manje ngathi ayikho wrong kanti wrong kanti ezwa izinto ezithile.
uyabona nje emndenini wakithi eyenzeka lento ngokukhulu bawo kwakhona ugogo wayephatha umuntu strong kakhulu maNazaretha. Ngikhuluma nani nani nophatha amena ngicela nawuphatha nabanye benu hayi nonke lo gogo lo wathatha indoda ngomlingwana wayo yagcina impela isingakuye kwagcina manje lo baba lo esemsaba omunye unkosikazi esemsaba nonkosikazi nanokuthi eyongena kula nkosikazi endlini yakhe kuwe ngathi nje engangena ngoba engekho lo kodwa umuntu uganile ufuna kube khona abantwana wagcina manje bakhiqhingana elithile lokuthi bekhona isihlahla sabe esithile entabeni isanqawe befike behlangane kuzo hayi ekhaya uma esemfuna lo aqhumisa iswebhu ebaleni maqhumisa iswebhu lona seyabona ukuthi safuna ngikupho ngentabeni aphathi izinto ezithile zokuya kulo ntaba phansi kwesihlahla batholakala ingane ezingaphezulu kwesihlanu phansi kwesihlahla zakhula lezi ngane ayisavumi kwakheka imizi kuthiwa asinazi inzalo yasentabeni leso sono swela kubani babhiza ehlaba enyuka akulungilutho bayinzalo yasentabeni kwaqhumiswe ukuze kutholakale bona bekhona abantu abaphatha imishanguzo emibi emzini cela bevume bengakafi beyovuma la bengavuma khona bengakafi uma sebevumile bese beyiyeka ngoba vele inzuku azihlehli ziyaqhubeka kushoda zona ezokuphila zizofika ezokufa bese uvukelwa into kwafanele ukuthi uyilungise usaphila akekho yokulungisela ngoba yaye kwawena bese inzalo ishiye ekhaya iphasele ubala ngoba unesona esikubambile ongazivumanga usesemhlabeni iqala ke izono zabazali zwele enganeni nemthwalo yabazali wele enganeni uma isencane ingane ibonakala ngokuxoda nje iphele nya kodwa endala sibonakala ngokungalungelwa lutho ukhona umthwalo wathwala abazali babo bawuthesa bona kodwa mfanele ngibonge uNkulunkulu njengamanje ake ngibonge abantwana basizwe imshambo sengisize kakhulu sinemndeni la imndeni asikholiwe nayo yonke inamaqhinga imndeni yokona emsamo usabathe uyabhala cishe daqala ngameli wawubambile banamandla vele ukubamba bazalwa khona nabo kodwa khonto engabambile umthandazo kaShem kuya ngokuthi ujule kangakanani asijuleni kushambe madoda ngoba sinemndeni ezosiphazamisa
kodwa uNkulunkulu mangabazi ukuthi wena unaye ngekhathi zonke ezokuvuka nezokulala izo zonke lezo zaziyo kodwa akakhohlwa kuyo yona lo mndeni ngoba akahlolwa lutho nangi phambi kwethu. Wafika lelo thuba ngaphanjaniselwa umuntu vele ngeke ngikwazi akukho ayikho indlanga ngeni kuyo kukuwo vele ngabona ukuthi hayi ngezwe futhi ukuthi uhambe nendoda ethile nemali eyisitha sami yangaphandle kwawuyena ikhasa abahambizwe bezwe la ngaphandle bebe nento ezistrong engingazi ukuthi ushembe mkhulu maNazaretha futhi yena lo phambi kwethu maNazaretha ayikhona akengicikithe namehlo impela bafowethu ngiyacela mina mhlamba nibone kahle ngabona ukuthi izinto zami zonakala kuba mnyama labantu bahamba baze bawongena nje endaweni ezingafanele kodwa kuphela ngibona ukuthi hayi konakala kuba ngase ngimbone ngena ngaphupha nje kumnyama ekhaya kumnyama ungaboni ngisho into eseduze kwakho ngithi ngene endlini ezofana ngikhulume kuzo ngithola intanga ngithola kumnyama ngingakwazi ukubona ngisho lutho nje ngathi ngisadidekile ngikhona endlini ngezinto icathulo phandle kukhona umuntu ozongena le mnyama ayangena inkosi yamakhosi yona le phambi kwethu bangena efaka icathulo ezicwebezelayo ezithela phambili lapha la cishe khona phambili la zasezwe zaba nama-light wafika emnyango lapho lasishisa khona impela emsamo lapho lasishisa khona impela la kade ngithi khona ngizama ukulayitha ikhandlela licisha khona ephusheni ngithi ngiyalilayitha licishe wafike hey maNazaretha yini enoze nihloniphe manhlilo kuhlonipha ubawo hayi ayanas lapha phambili kwafela kwamalayithi akhanyisa yonke kwase kwakhanya naphandle wayesephuma nokukhanya kwasala ukukhanya ibonkosi aphela amaqhinga amabi ngangizwile kuthiwa abantu bahambile baya kwaMozambique ngiyabonga Nkosi ngicabanga ukuthi ayifanele ngiyibonge lento angikhohliwe futhi ngithutshulwa abantu bathamanga lento engishoyo futhi kuze kusho labakholwayo bathi hayi angeke yenze into enjalo hawu kanti abantu bakholelwa nabantu abengakazi ukuthi lo ophambi kwethu okungenzeki noma aphi kuyenzeka kuye ya kakhulu mhlambe nami ngiyangikholwe ngoba thina ngangihamba namakhosikazi amane nengane esihlanu kuyimo ka6 savukelwa abantu endleleni ufuna ukuyidlula ngangiqala eqaleni kodwa ngangikhanga ngase ngishilo ngathi igazi liyamshiya Sehle ngotweni sesigibelile kwakuthi kwasesekuseni ngasha 8 ngo7 ngade lesehleni sokwenza uvuka nathi endlini noma ungenziwa ngalesikhathi kodwa besithi sokwenza la siyakhona sasemzwe omusha ngade asehleni sokwenza uvuka nathi endlini hawu bathi mina ngalesikhathi 20 to 8 ngade asambeni ngathi ngifuna ukuthi uNkulunkulu mangafa namhlanje ngimbuze ukuthi oba bengithandaze ngifeke kanjani ngoba amakuthiwa sontweni sokubiza ingilosi ezokuvikela ngaleso sikhathi uma ungayibizanga ngokwazi ukuthi kunje ngumshwalense wemoto uma ungakhokhelanga ngomhla ka1 yashayisa ngomhla ka2 awuyikhandi usho ukuthi ushamba la ungambizanga nje ngalovuka nathi namhlanje ingilosi yothi mina ngibizwanga bese zithi zikwenza izinto ezikwenzayo
sasho saphuma sase siyagibela sahamba sahamba nje banganyana ngabazonyazi nganazaretha kunengone engakusho kodwa ngeke ngingakwazi ukusho lezi zinto ezinkulu kangaka ekupheleni konyaka njengoba ngithi siphume ngembobeni alithi size sibela sizongena futhi komunye unyaka namanje umkontract yacijwa icijela thina nani kodwa sishintsheni sisendaweni enkulu sisemhlanganweni omkhulu uma singakholwa kahle sishintshele futhi sicabanga uNkulunkulu ngeke senze lutho lokho njengoba ucabanga noma ungakhulumi kodwa lokho ucabangayo ususe uma ubona ukuthi ukwaziwa uwe ukuthi kuhle noma kubi kwaziwa uwe futhi ukuthi ahambisana nalamagama engashoyo kodwa noma ngabe uthule nje usho lutho kwaziwa wena kuphela kodwa noma ngakasusi sogana abantu akekho omunye khona phambi kwethu maNazaretha uye lo khona omunye sombona ngaleso sikhathi sakhe okwamanje kodwa nango khona asimele ngemuva kwakhe sonke kusakhona phambi kwakhe omunye sombona ngesikhathi sakhe maye khona omunye uyafika vele bahlale befike kodwa sombona ngaleso sikhathi asisukwazi izinto manje ngathi saphuma abantwana basezulwini sihamba ngemoto sathi masihamba amabanga amakhilomitanyana angamaningi kwasekulwe inkunzi phambi kwethu zavala nje umgwaqo wayesethi umama lo umdala wasethi kodwa ngoba wena ukhulela lelizwe azazi neziphi uma ngabe inkunzi zilo kanje zisuke zithaza ukuthini ngiyazi vele nami izinto sengeke ngazilo zisuke zithaza ukuthi nizohamba kodwa nizohamba kahle ibiza cishe ibe maphekweni asijika kilusuku lokugcina lolu nawe indoda phela uyobona ngathi ungazi njani zaze zahlukana inkunzi ngase ngithi uma kukhona kuzosenza uzoba lapha ya ngakhomba nje iqhubu ngase ngithi ke ngicela nibheke amehlo nafaka khona nonke mina ngoba ngeke ngikwazi ngafaka khona ngoba imoto ngishaya ngibhekela emgwaqweni kanti kunjalo ngempela sathi lena sibeka lapho zasha manje abantu asikwazanga ukubabona nabo laba babefakela izinto zamagwangwang lokho amasoto ofana nehlahla baqhamuka sebengena emgwaqweni hayi uvutha umlilo ubone umbhobho ukhipha umlilo abantu beseduze nje njengepulpit kodwa imoto uyazi ukuthi ukhona umama wayefikile la umkhwekazi wami athi baba umkhwenyana wendodakazi yami unezitha eziningi ezimlandelayo ngiyacela wayese ubaba wambuza ukuthi uyini sasiza naye uyini naye basho basethi hayi ushemba udladla ngafuna akazukufa bazomshaya kodwa ngizobamba inhlavu kwako losibili ngashaya mina ngolosine ingavazanga zibhoboza imoto maNazaretha azi yethuzo umshushisi noma sebeboshiwe ngeqa sebeboshiwe wambiza umshushisi owaseScourt bababoshwa okakusemini babonakala wathi dlala ngiyadumala ukwazisa ukuthi abantu ngeke beboshwe thina njengabantu siyakholwa ukuthi ukhona lo nkulunkulu omkhonza oshama kodwa belungu abaphethe umhlaba njengamanje abakholwa lento leyenze ngoba bathi imoto ishayeke imoto ayishayeke ndawo labantu bayaphika bathi asikazi bese kuthiwa yimi imoto kuthiwa wayiphanele phitaphi ndawo zipho intava zikho ngakungeke ukuthi ayabaphula ngoba mina ngiyaphila ngibona ukuthi angizisho lezi zinto ubaba engibona ukuthi namhlanje lithuba asivuleni lomthandazo walonyaka umthandazo lo amen wongena kulonyaka
Kodwa ngithe nami umfo wathando lenye wahlabela emzondayo. Bashaya abantu baze batshela sahamba sazafika umzomusha saphuma sathi noma ngathi segijima la emgwaqweni ngibhekela ngoba la emawashinayo inento ekhombayo ukuthi umoya uyehla ngithi mhlawumbe ishaya amasonto saba kwakuma nje lokho ngabona amasonto ukuthi la screen la lento yamawashi hayi umoya awukhombi ukuthi unenkinga la hayi ngathi angibuyelesele ngithi mina ke ngithintana ninaphila nonke la emva kwami khani yaphila ake kundanilele incwebetheni bencwebethe yakhala sahamba sayasawufika shambe nazo ezulu baba masisilaha musubenza ngibona ngathi uwelo musubenza ukuthi babanye abafowethu bese yashipha kubo bese sithelela ngokushipha entizweni zabo nathi beda sishiphe njengabo ngoba bafuna esigodini sosisi sifuna bengene nathi ulasho yise baba abantu abaningi ezulwini bafuna abantu nababazola ingane zabo bezizohlala nabo esigodini sosisi nazo losathina ngamjimba funa usifaka phakathi athi futhi siyavuma lalela inkulumo lomuntu futhi phela yinto umuntu uyikhuluma iba mnanjana nje kanti akiyo lo izolo nje ubaba kade elapha baphuma abantu ababoshwanga labantu babehamba nabo nje bayafaka yodwa abanye babo abanye basemajele badosi igwele ezinge kakhulu baphuma ngangigugile njengoba ngigugile angagugude ngisazabe ngikhala phela ngaze mangisazoka ngiyasaba ukugala yazi ngisaba eNazaretha ngisaba ukuthi ngizogcina manje ngingasakwazi ukwenza umsebenzi wokugala kanti ayikho into engingayifuni njengokuthi umuntu kungena omunye umuntu acamele emcameleni wami akufuni lokho qobo unedlozi kuyabulala kuyakhipha ukuqede ekhaya uma kukhona nje abantu abake behlele lesehlo ngapha bacamenisa abanye abantu emcameleni nabo kwabulele lo muzi ngekuvuka ovuswa uye futhi uye kofuneka asho ukuthi cha mfundisi umfundisi wakho ngiyavuma la ngale ngenza ukuthi nokuthi awungilekelele sisondele kulo muntu ngathatha umuntu acamela umcamelo walo muntu ngabeke enye indoda phe kwekhanda la siyophela isona nengane ngeke ngilazeke kodwa ngakuthule nakho wazohamba nakho awukho lo muzi uqedile sizokukhuluma usaphila uma uzewahamba nakho ubulele mshingane zakho waqeda nezozalwa yizo uma waqamelisa umuntu nje phezulu hayi indoda ngiyayibona nje nayo inawo amaphutha kodwa isono sendoda nesonkosikazi asilingani uma sikhuluma ngalo mkhakha loyo kodwa nayo indoda ivumelekile ukuthi yoqabela emcamelweni wendoda ayivumelekile yawulala yokuqeda umuzi bayole lo ndoda lo muzi uqedile ngeke uvuswe ngokufuna ukuthi kuvume yona isho ukuthi cha mina ngenza ukuthi ngakhumula ibeshu nomuntu ongafanele siyayakha imizi ayakheke nje ikho lokho abantu izitha zethu ziyabuza zithi akuphi ushambe wabo kanti yithi esenze ubonda phambi kwebusiso zethu uma ubona bonke labantu bebahle benjena nje ucabanga ukuthi wena sefale ngabe bakho uyivimba wena indlela yakho nenta manje kokubuhlungu kakhulu uvimba ngisho indlela yengane zakho hayo ngindaba yilo ngizogala ngoba ngiyathanda ukugala lapha la angiphuzi nokuqala ngibewi andingaze ngijabule ngokwenzani emhlabeni salo ngikhetha nje kodwa ayibenza vele alengeke ezanga namhlanje idale ngoba lezangazi ziyashika bakungise lemuva kebe yizo futhi eqala phansi ngoba azibuzani ukuthi angathi wena ukho romantic ayenza namhlanje zikutshela ngo romantic yabona manje
Nkosi yamakhosi shambo incane siyakuthanda ubaba kodwa nje siyabona ukuthi ukuphumula enhlizweni yakhe akukho ngathi akungasinaki asizenzi izona zabazali bethu belapha emzomusho baba izona nina abafundisi ngabe nisathatha ngoba vele romantic anwazi yimi ngwaziyo ya mina ngiromantic vele elibadala ubaba bese mzomusha izolo inkumbulweni into yodwa le Ngulelo nkosikazi wami nje omuhle izamuphatheke kabi bafanele ngimhlangabeze baba sizomlanda la kodwa ngacisha ngangeza ngaba nesibindi nje ngoba nginaso isibindi ke kakhulu ngiyazithemba lapha sokuthanda uNkulunkulu ngathi ngeke ngilahla uzohamba kunje ngathi ngizohamba uyozosala kami uzomsiza ngani ngoba ngiyona nenyanga ahamba afike ngambika lapha lo mama uNkosikazi kabana nje ngiyabona ukuthi akhamba manje angazi ukuthi kwenzeke kanjani akhipha isibusiso phinde futhi esefikile isikhabe yakusasa phinde futhi esefikile lemzomusha enkumbulweni ngiphinde ngisho futhi ayibaba ikhona athi ayoletha amanzi hambe ngiyowalanda amanzi athi oletha sengisendlini dideke nje phinde ngabuyisela ngingazi ukuba kusho kanjani athi hayi ngithi oletha sengisendlini ngibona ukuthi baba usho ukuthi khona indlela afuna ukwenza ngayo umuntu wasezulwini angithule mina ngihlale nje ngithule ngizwelelo lezi aselishiwe xa kokugula akekho umuntu ojabulayo egulelwa uNkosikazi angiphathi ke naye yedwa njengoba abanye kanjalo nje babona ke noma bebathashwana akekho kodwa futhi okwazi ukuvala isikhala somunye badona basezulwini kanti izokwenza indaba abusisela amanzi baba abasebenziseke ngaleyo ndlela ebese kuya ke xoxa izinto kanti bese hambile umuntu wenkosi uthi ukhuluma ke ukuthi umndeni ekhaya ndimningi kangaka ungasuka la akhomba omunye umuzi ngasekhaya usho ukuthi nangakhomba njengala ungawufika mhlambe emtshebheni noma ngaphambidlana kancane ndelo lekhaya ubonile mningi ngandlela sisipho ukukholwa athi ke bathekela abantu bonke bambizela endlini base bemtshela ukuthi umoya wakho uzohlukana nesidumbu ngo-12 esuku uthi basendlini wababona akabaziyo wababona angabazi nabanye angabazi uthi basebetha abanye kodwa ukuhamba kwakho kuzolawulwa izenzo zakho ozenza lapha ekhaya ukuhamba komphefumulo wakho kuzoba sekuthelini uthi wasekuvela iscreen njengathi into yesa TV kuzoqhamuka lapha sizokubuza into uma ushenga yona izosholo lapha yonke into yarecord abantwana basezulwini ayi mina ngidelile angaza ngacadlana esinawo sizowamisa kanjani ngoba kusho ukuthi akhona ngalesa sithi siyawafihla uthi ke kwathiwa ke yini wena owayenzela usibanibani bebiza baba negama ngoba kusho abantu abangaphezulu kababa
wathi sadididitiza kwasekuvela ubaba oyindoda engakhona eyayiphuza nje. Ngikhuluma lenkulumo hayi ngoba ngiqonda ukukhuluma indaba zakithi, kodwa ngiyazi ukhona omunye umuntu ongayiqhathanisa nala ehlala khona. Uthi wasevela uba wayindoda engaphuza nje kakhulu baba adle lama utshwala bakhe. Belilanga bumeqe. Meqele kakhulu azenza izinto ezithile uma ngabe umuntu ozazisayo ungoya usondele eduze kwakhe. Cabanga ukuthi banizo abantu. Kodwa ungangimbona ke wayesondela athathe zonke lezo mpahla ezimoshakele awasha. Athathe zonke lezo zinto afake ensipheni awashe. Entweni eningi wabuzakala ukuthi wabizwa mina kwathiwa uthini wena uyavuma yini ahambe. Wabuzwa yena ubaba kwathiwa uyavuma, kwathi ubaba ayamvuma ahambe ngalezi izathu. Wayengisiza lapha nalapha nalapha. Ekudleni ke wenze njani? Wenza wabuye wahluleka njengabanye. Kodwa lokuhluleka kwakhe njengoba nibuye lihluleke nje nabanye bahluleka abaningi abahluleka. Wenza kodwa uye wahluleka, kodwa kwasho ukuthi ukukhula kakwenzile ngale kokuhluleka ukukhanda ukudla. Kwamphilisa lokho. Zakhona ke intwana ezincane njeke ezinye ke ezingenganga le ngishilo. Ukwavela leyo ukuthi wake wajomba umcamelo ngawahamba. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi ukungada kwakho kuleli yakhaya, ungadile Nkosi yamakhosi. Zivelile izintwana eziningi kwathiwa ngenxa ukuthi ke ukwazile ukunqoba la obuyele emhlabeni. Kodwa wasekhodwa ngesandla. Agcinetheke naye engabe ngizwe. Wagcinethe uzakazi ami izinyanyana. Ngiyamvuselela ngoba ngaze ngimtshele ngangiphinde ngisho ukuthi ngivuselela khona la. Ukuthi lezi intwanyana ezincane ezinya bathi uzicela ngixolisele. Xolisana nani abanye hayi ukuthi amaphutha kwadladla kuphela nakina khona. Mhlamba abanye nibeli nje nibaphakela nibe senike nabafunza amazwi eqala. Uma udla ukudla okunamazwi kupoison lokho kudla. Kuyenzeka ke uNkosazi mayedwa ugcina udla ngempela ngoba vela ayikho into ozoyenza uye yedwa. Engaxolisanga bese kuphakela engaxolisile kufuneka ukudla phoqeka uzothatha uzobulaya indlala ukudla amaphilisi naka amaphilisi phambi kwakho kufuneka uwaphuze uzokwenza njani uzodla kanti udla poison. Asikho isimo sokuthi umuntu wesifazane mangabe iphoqile indoda khothiswa ubani mawuthe nje baba kaphecele baba kasibani baba bhatata ngiyaxolisa uqale singonile wenzela ukuhlambulula ukudla lokhu ukuthi adle kodwa ukwazi kahle ukuthi awuxolisi thina sisheshe sivume manje wathi ngiyaxolisa kuphelile ukuthi uthule ngoba wazi ukuthi akazukwenza lutho. Ngafika lo suku bengikhuluma ngalo le TV leyana kwaphambukani kuwe. Nilapha nje abanye bezenje abakhulumisana baxabana izolo. Shothi umuntu ozoxolisa. Funa kuze xolisa indoda. Kodwa namhlanje ngizofaka nangu 2021 namhlanje. Kodwa ngixabana izolo. Usezokulethela isikhafini usidle uyaphoqeka.
sukani nesithuthu phambi kwesitimela code 2 uyane emuva awukwazi ukushukulanisha umkakho nesithuthu kodwa ubhebhetheka phambi kwesitimela yini lento le sokufunani izenitshelo samdlabhanyana ngathi sangidlavuza hawu maNazaretha ingoze hlonipheke kangaka niphoxelana ngoba lento bathuna simbumba phansi kababa ngaba izitha zingeni phakathi kwethu ake sihlakazekile izitha zithola indlela ungena phakathi kwethu nomunye unamandla nomunye wathatha apha amandla ukenawo nakini siyahamba njengamanje abantu losezweni munye simlindele uma ethi siyahamba sizohamba manje asihambe sodela phansi asinambono nje asinalutho kosuka kuye nalaba bakuba bakhuluma nathi bakhuluma naye kodwa thina sikhamba lapha kodladla nakobani sibe nembono kodwa bakhulumi nathi la bakhuluma naye ngoba uyo gibela ihashi labo ayibo maNazaretha ayikhona ayikhulunywe lento angazi ukhunyithweni kodwa sisibanga umsindo uyabona uma kuthiwa nisithule nje singemuva sonke akekho phambili indaba ikhona abaphambili kodwa banesibili Ngixolele ngisacela ukukhuluma into engakaze ngikhulume kodwa yagcwala umhlaba wonke ngake ngaboshwa maNazaretha eminyakeni emibili edlule kwakuJanuwari njengoJanuwari ngishaywa obaba bengishayela ukuthi ngangezile lapha wathi ngaboshwa ngesonto umhlangano uzophuma ngomsombuluko uzela bathi khanjwa la emgwaqweni mina angilele ejele emaseleni ngiboshwa kuyo lenyanga kwabhalwa isolezwe kwabhalwa into eningi engibeka njengomuntu ongafanele ukuphila nabantu balifundanga abantu cha ake ngichaze manje angisiyena umuntu waye nje ngale yanto ayibhalwe lapha angijafanga nje ukukhuluma ngoba anginendaba nakho ngiyakhumbula nje ngoba nakho ngiyakhuluma nakho ukukhumbula njengamanje lokho kodwa ngangoshelwe induku nje yasekhaya eyayisinemnyaka igadi ikhaya noma kwakuhlobo olubi lwenduku kodwa lalo balubi uma uphazamisa ikhaya ayingaphumeleli ngaphandle bona kwamngeyona induku enhle yikhona babeyibabaza nami ngangithole khona manje isinemnyaka ayigadi ikhaya mhlambe nesibhodi ke kodwa nayintshontsho izingane ezingasonti
anginayo induku engabe iphumela ngaphandle kodwa ngaboshela leyo nduku bayibabaza bayishutha emaphepheni kwathiwa ayikhona uhlangana namatekisi angakhumbi mina ingakho ke manje yafika ngikhipha nama kungekho ugesi wangekho ugesi kwathiwa ayikho lento phuma ngaphuma kodwa ngenxa yonyazozulu ngaphuma bafika laba bezokhuluma basekhaya bathi unazo uzophuma amen amen manje ikhona yikho ngithi ayangibonga nje baba namhlanje ekuthola ithuba kuningi kakhulu engakushongo ofanele ngubonge kodwa sisukani madoda ekuthenini nibe phambi kwesitimela inkosi bese nikuzwile amen siyabonga amazwi amnandi siwaphiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusise sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-93 sizocela umshumayeli uNtombela waseVukani nonke sihola lesihlabelelo inkosi imbusise inkosi kusupha ngabangcwele Siyabonga kuye onkuye
Mhlophe bekuza kusangensasa amaphekule genqule bethu kunyathela konyaza ngeke kwafanele amagceke asebuhleni ugwebizwe lebunyundelweni ufanele umbhizi okwezoshelelekisa abaningi Ingasavunya ngabaSeptember thina sibe lobusithi lashisa uMosivule esuke efini Ihlumithela lisamaqhubula phezulu labomhlangano athi ngosugada ngentaba ihomisi bakusolotezeswa lakwathi phezulu labomhlangano kwasala qhethi ngungununu kwathi phezulu labihomisi kwasala inyoni kayiphumuli ingqongqombele kade ngomntanana wengolokodela bongadela ukugiyusa ugenga amakhosi kwantu abankulu abemnikela usesandleni Uzwala kama mafumela kama mola zothatha lemjondo lamatendelo iphansi nandademo Bantu basafikela ngezangisila somsolo babala grunya zibethuthuweni Alwasethola uphaphele gwala kwabakalifaka ngebheke kwabheka besayo Bafika bababhadisa abalalo thuna mhlaba ngemlosizezulu amashesha ngena Abasentaba labafuna sangababe ngena khosombele bethi ndaba misema ngaphenduka insamisibi ngokhandi ndaba misabusa zwale Zola abantu kuthelesi yozufika nawe wamgadulu wami lamhlophe qothu uzufe yofika usithwaba melana nabasemhlabeni abaphike inyanga sezulwini umagame khame waphilisa abantu osisi inyanga bengaphathi mlaba bezinyanga efuna mlabo inyanga bengachithi mathambo ezinyanga echitha amathambo bathi wisehlula inyanga sezulwini umagama waphilisa bengathemba abasemhlabeni abasezulwini sebevumile ofuna ubambela isimela samambondi itholela futhi Uzula
sesibukeni isenza abawebi asomalemika akagulika bephathe bagenza basale bathi kujule abathi ujuliza phenduka itshato shole intaba ngaphesha enxiweni uswela umlomo uba nomlomo bozabiswinazi uthi ingezi sisila abaseseqalekisweni baqalekisa ngokuyiphika indlela ngasezulwini unenzela bemphika bekuzakuza abebheke entabeni zasekhenana ethi sabele entaba yasekhenana sembula kungu abantwana mvuka bathobe phuzimula bathatha phuzime ikafula baphinde phuze ikafula bathatha phuzime ikafula baphinde phuze ikafula bathatha phuzime ikafula simbende ezinye angeke bamelane nawe ngasezulwini ehlala lomkhosi thina silandela ushembe waphiwa inkantolo nandandelano wenu owavulwe inkantolo shembe akahlulelwa ngankantolo uma njalo ngabunazana sibusiso thina salandela ushembe onesibusiso nakalandelwa semhlabeni ovume inkantolo umabadele shone phansi zithazo mNazaretha zonke izizwe